udlwengilulu siyamthanda waze wazama nokumbulala. Athi lo mfana hayi bo, angikwenzanga lokho, mina bengimsiza. Athi hhayi, siyochaza phambili ndoda, uyacabanga. NoSiya-ke naye aye ku-Mr X-Corp, shuthi benalo bhuti wakhe lo, uyasho ukuthi ufuna bahambe bayosiza loya mfana loya ngoba obvious usenkingeni phela manje ngoba siyamthanda ucule yonke into, washo nokuthi uhlalaphi. Manje ufuna bayomsiza-ke. Cabanga phela ngoba induna has a daughter. He has a daughter. Kodwa ubulala iy'ngane zabantu. Unonkosikazi, ungenza izinto ey'nzima kanje. Uzele ingane yentombazane unanonkosikazi kodwa ukwazi ukuphatha kanje abanye abantu besifazane. Hayi, okay, ingane-ke shame shuthi nje i-family tontoni, i-family secret. Bese ingane shuthi yona ithi hhayi.